Tshela ukuthi usile wena. Susile manje. Abantu abaningi-ke abazi ukuthi umnqobi yazo ungene endimeni eyi-actor njengoba esewumculi ongaconsi phansi kulezi nsuku. Ngaqalisa into baqethela ngathi senqethisa into baqalela bejikeleza bona bethathela qaphe qolo njengonwaba uqaphela ntuthwane ezimbiza amaphele enqabela nenyanya zakithi nazo zinqabela zithe khothini mina ngingempela nje weshindindi hawuphenduka ubheke ngakimi intombazana isiginci mase sikhala kanjena uzonqoma impela ba. Okufanayo-ke nakuSjava naye-ke wangena endimeni enza i-acting. Siyamkhumbula-ke kwiZone 14 waseyajika-ke njengoba esewumculi othandwa izwe lonke. Cela ungakhohlwa-ke ukusilaykhela, ukhommente ubese uyasubscribe ukuze sikuphathele ezinye izindaba zosaziwayo.